everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje sikhuluma ngenimba. Well guys, as you know ukuthi namhlanje umshado kaThumeka kanye ke noHlathi. Kodwa ke engazi ukuthi kukhona okudla ke amantshontsho emsamo. Angithi nimzwile ke guys uZoleka izolo ethi une-annual check-up nodokotela, which I think she went for i-check-up nodokotela, and namhlanje ke she will receive ama-result e-check-up yakhe. And yo guys, Zoleka might be pregnant. uZoleka might be pregnant, and that will disturb everything for uThumeka, because uHlathi guys uyamthanda kahle kahle uZoleka ukuthi izinto zakhe ayihambanga kahle. The big question ukuthi ngabe ingane kabani, ngabe ingane kaMawethu, ngabe ingane kaHlathi, ngabe ingane ka the current boyfriend uLazarus, ikabani ingane ekhulelwe ke uZoleka. When you check ama-teasers, it reveals ukuthi bathi ke namhlanje Zoleka stumbles upon a discovery that could change everything, but uThumeka begins to notice cracks forming in her cousin's world. Hlathi reels when Zoleka choices hit too close to home. But uHlathi clings to the past while Thumeka grows restless. Zoleka confides in Thumeka about a burden too heavy to carry. Which I think guys, uZoleka uyagowa ngampela ke manje, but ke she will end up telling uThumeka ukuthi what is happening. But ukukhulela kukaZoleka guys kusho ukuthi i-happiness kaThumeka again is disturbed. Izodisturbeka kakhulu ke, especially if they can find out ukuthi ingane ekaHlathi. Ngaphela uHlathi wehleze ukuthi yena wevele efuna ingane, ifuna noZoleka yomfana, bezoqala ngokuthi linkamva nakho sithola linkamva noThumeka. So bangase ukuthi ngaphela uZoleka ukhulelwe, definitely it would be a boy, kuba ingane yomfana. So guys, yona into ezodisturba ke ipeace kaThumeka lena, ukuthi mase too happy nakho kunye kuyaqhamuka futhi. So do leave your comment guys below and share your opinion ukuthi ke wena ucabanga ukuthi ke kumele kwenzekalani ke if ngampela ukuthi ke uZoleka ke ukhulelwe, ababe isithembu noma akavele uZoleka ikhulisele ingane yakhe yedwa. But ke uHlathi uyafuna basempilweni yalowo ngane, that one I know okwangempela ke. And that brings us to the end of this video. Comment below and share your opinion. Bye.